Ngifuna singene lana lapho ke mfana nyakhela. Uthini nje? Akikho koti kiroba mnyakho. Yeah. Hayi lapha kwankuphi sibana. Hey kwankuphi. Wathi akasuku. It's the body count, there's a body count. I-body count kanjani? Bangaka sobashayile. Nini? Since wazala. Hayi sibali baningi. Akithi nyakhela ngithi phesheya. Mamela phesheya mina nginabantwana abayi2 nengama. Hayi man. Wena ungithatha kanjani wena? I-legend yamampela le. Aba-legendary baba. Esho. Mana mlungu bekhalethini umlungu. No, la ntombazana ngayithola sencane isafunda. Yeah. Bese sesikolweni. Yabona. Nami ngasekhathi ngimusha ngidlala ku-ipintombi ngistar. Yeah. Uyangandazela. So ngino-charity nginombali le. Hey man. Bahlala kalabezi ngathi. Manje babamjomani ngicela ukubuza. Sesizovala ngithi. Yebo. La eMzansi isiphi isitori sokugcina odlala kusona? Yeah. La eMzansi ngigcine nge-Payback. Kings of Joburg. Kings of Joburg. Benginawo. Benginayo. Ngiyayibona. Okay. Yeah, lezo itorinyana mfethu but mina into engilibhekayo ngifuna ama international. Yeah, yabona international. Yabona ngingene nalentwana yami ku international. Hayi, sivuke strong. Yeah. Ku international. Yeah. Hayi, abasiniki change. Okay. Abasikayi change. Uthi uyabhala manje. Bashanga into encane lapha. Yeah. Uthini ngoba uthi uyabhala manje ufuna ukuthi usebenzisana naziphi mhlambe No mina angikhethi ukuthi ngifuna ukusebenzisana nobani. Uyabona? Mina ngumuntu wabantu. Do you understand? Uyabona ngumuntu wabantu. Mina umzwile ubaba loya. Uyambona ubaba loya? Yabona? Yeah. Ngabhala ifilimu mina ngaye. Yeah. Umntolo. Ila Stalin. Yeah, angithi ushilo unginikezile bayibizana i-synopsis. Synopsis. Sesikhuluma isilungu manje. Sakhuluma hayi clue. Yeah, clue sayifuna. Yeah, synopsis. Sesikhuluma nge-show. In the show, i-synopsis. Ungiphile i-synopsis. Bese ngithi baba uMntolo, sozodlala ke wena ubaba wasekhaya nekhukhukazi zakho. Uyabona? Uyayibona la idea. Yeah, ubaba uMntolo uhlushwa umfana uhlushwa indodana yakhe. Okay. Yabona? Indodana sesemovini manje. Isesemovini. Indodana kababa uMntolo. Yabona? Yeah. Ithanda one of ikhukhukazi zakhe. Uyangizwa ukuthi ihamba manje. Uyayibona? Yabona? Kuthi lentwana ike yahlashulelwa. Ilesikhukhukazi. Manje basaba ukuyibeka laba ukuthi ijongo siliyadla la. Kwenza uMntolo wonke lo. Umntolo akazi. Amudlitheni ndoda. Akithi uMntolo yena ungena namaplastic. Hala la. Asidleni bo. Uyabona? Yeah. Nalentwana iyeza iya pretend. Hey daddy, baba. Hey uMntolo ugaya intwana imali. Yabona? UMntolo makaqeda ugale intwana imali. Lentwana le yahamba ibizela engoje. Engoje inengoje yayo lentwana. Kuthi ubaba ungiphi imali engaka. Nawe idinga ukuhlephulele la. Emadoda. Manje asiye phela second round. 2 round. No mama. 3 round, 4 round. Yabo. Hayi angithi phela yathina sobaplota kanjani. Umama walomfana. Yeah. Nakusuyi. Lo mfana ushalo ngapha. Opposite. Ushawuma mncane. Sewunina yebo. Ushawuma mncane. Uyabona? Uyabona? Uma mncane thola ukuthi akakabekeli iqanda kuMntolo. Uyayibona? Indaba izophuma ngokuthi